wala wayeke uyabona mawazi impilo mntanami ke wayibona ngingengela ngisho emndenini nakeza amanikela ukuyeza kuyikhuluma nani iqhakaleke ngcono Mele bosi yashushu yakimndini ekhaya kumana manje mesashela umagogo ejika mangifika le ngithola umagogo asika umndeni wakho ufitwa ubani fitwa Amayona side we sethula manje hayi into ngizwile wena simsa nezinkonyane engizizwayo indlela yami ihlala manje ngimshaya umzelelo baqhwane khulekani kwamagame osasilile thina abanejelas shubile bafana mbubo Então, aí são todos malinhos. Vamos atonar, vamos todos malinhos. Vamos passar, vamos passar. Vamos atonar. Bona casa. Corre. Atingi. Lento ngenzeke la. Efika uSocks. Sho.
sitamanye ngandaba naye ayifika istrati ayindaba manje uyamazi uyashuta sana phela bonisa abanye abantu nayisiya 1000 kona yami Shonga na yam. iplayer Yawa. mala Yawa na yam. Angangiphe phone. ya ay mara lasta Angesipho. sayikhipanga enathiko wakhala mntana sedla Ah, puta. amanu uyaphinda ke 1000 mali mash Right. kwenzakaleni kanti hayi Athelelwa kanje impilo yami yonke. hayi madam boss Wena ngiyakhala ngoba nganginikeza isibhamu wayibonga skip. uza yena futhi Inkinga manje nami ngivele inkinga yini Inkinga yini yini? inkinga baba yini inkinga lethele sipoko wena yini inkinga Pitbull. Wena unyamalala iminyaka, unyamalala amalanga. Mbuze futhi. Manje sesiyaduma. Mbuze. ukhathi ukuthini ngalokho Imali yami boss. iphi? Ibonile malakhisela amashito Iphi imali? Ibonile amashitela amashito amasuru. imali Ibonile amashitela amashito. imali Mana mara matutama mara. khipha imali baba Ngima ibonile itela amashito. Wena kahle kahle Ubasela uba la manje. Mina futhi mina usibona nabo wena Wasensi. mina futhi. Ayo! Mele boss. futhi Mele boss. Mele boss angasex. Angasex, baba angasex. khipha imali Angasex, baba. Angasex. madam boss khipha igama Pitbull, no. Shafun. Yes. menzeni lo muntu lo Feel lokhu Pitbull. feel Thatha. Amukulahle. still le impimpi Amukulahle. Yangiyanyisa nokuba la. Yes. still le impimpi Come on Pitbull. ngistile le impimpi la Yes. Lahla lento. la uyasilinda la ngeke siphile le impimpi simenza Feel lokhu. simashele khakhela Isindlu yakubo. Shit. Yangihlanyisa. Ushukela phakathi. Mina umuntu omdala. Khululeka sazoka funa uswidi. Lalela bi. Ashutani. Epi. Azinsizwa. Hayi. Bathi manda ethi. Bathi tani hayi. Makaba. Hayi. Sanga kithi. Dog, what's the time? Banana should be here by now. It's not. It's 6:30 now. I'm good, how are you? I'm good. Yo, I have some great news. Like, Yo, spit it out, girl. I've been accepted to be a lawyer. Oh my god. I know, like, I've been studying like yo. It's so stressful and stuff. And you know, school studies is like so stressful. Yeah. And like I started hard and restarted. I'm so happy. Like, Hi, Banana. oh, Banana. Oh, thank goodness. Ngiyajabula ukunibona azi. Sikulindile mfethu kanti ubuya. Eish. Mfethu. Ngiyozola indaba zomsebenzi. Asebuthekile. Unamanga. No. Azi yangijabulisa leyo nto nami. I'm so glad it's 13.
Amazing. Ah. Oh. I also work got hard, accepted guys. to be a lawyer. Ish. Yo. Kumele sisebenzeni kanzima. Yo. Hi. Right. Hi. So, let's start the conversation. Asifuna ukuzwa wena ukuthi uze ngani. Oh, asiphalapho. Okay, hayi. Ugel usebam acceptile for ukubayela. So mina andilele manje basithathile ama practicals wethu siyaqedile. Bathathile Nina. Yeah. Nina. Usithathela phansi uzobona. Uyahleka. Nina. What do you mean us? Wena lawyer. We studied, girl. Yes. Ekela ukunyatha ntombazana. Unjani kanti? Nina Puyisa wena lawyer. Sabona. Okay. Ngithakathi. Abne. She's just jealous. Lo Jane yamazi into zakhe. Ulawa Yini sister Paul khamba. Ngasikhuluma ngani? Ushakisile komqala mamela hayi nawe awuqoli kahle ngiyakuzwa ngathi futhi Jo awubhutani like uyazi na ubona like awazi okay like lento yenzakalile Sure. Kuhlungu ne Kwenzakaleni? mamela ngizokutshela ngelinye ilanga yabo Sure. Manje ngifuna ukuthi sisipane sethu wena uthini Sisipani. yeah sisipane Ayiphi indlela? Hayi wena lethu mamela ungabigwala kuluva ungabigwala umuntu omdala akekho ushaka like akekho umuntu okhona ngikhona mina ngifuna mina nawe sisipane Fair. Okay. I sorry mina. Right, ngene. Sure. Ngale nto ibonile. Khambeni ka. Ungatsheli umuntu. Wow, okay. Ngelinye ilanga. Okay, hayi, fair. Fair dangale. Yo. Ubani lo? Yini engibona? U2000. Yo. Hayi. Ya una. Yo. Baba. Angamu ukutaw. Utaw mila ibone le. Ema. Put. Kwenzakalani? Angimazi ngithi ngizotipa nje kancane manje ngimthole la. Usumbulali wena. Ngibulala. Kwenzakalani? Ngithola leli lami. Yo, nami ngimangele ngishock. Like ngishock angazi kwenzakalani la nami. Uyamazi? Ya nyamazi ngambona that time. Ima kwenzakalani la? Yo, sister Paul angazi ngenza check la. Check konje yini pulse. Check pulse la. Just check the pulse. Yeah, the pulse. Ipulse yakhe ishaya kancane, which means usaphila. Yeah, Mamelani ke na, mamelani antshela umuntu ngale ndaba ne. Yeah. Manje umenzani? Ungathi Ngimphakamisa. nginyawo Ngimisa nawe. plan. Ungagugi lapho unimele loyo muntu obona. Bamba lapha mina ngizombamba la. I just wanna clear my mind, stay on my ground. Oh my God, keeping top, squad, I see you. I keep it dry, snot, I see you. Scotland King, keeping top, I see you. Scotland King, keep it dry, I see you. I see you. Yabo le tsona ya khwelo binyeka ngisho isaba le ntono bafetana ngabe bakhura lapha efoni nangazi indaba zani yabo ifuna ukumbamba baba mayibaleka loyo nisa mavetani yenza ngathi mavetani inanyaka itsite imakara yona kata yo amavetani Sure manje. Hamba nimnani. Hayi nahlanje wo nahlanje. Sponsor phila kanjani manje Phila kanjani? Philwa kanjani kanti? Hayibo mozonke leza kinto asiporisile Yeah? Sporile mithingini Endlulela ndoda la shop utomdala Ematshitansini njobe sisemithingini yabo njobe sisemithingini singenele ileza kaDlamini ya lezi inka Machitani yapema nina afana bamlalela ndaba. Yes. Ngangitshela ukuthi abobhuti bami badubuliwe bafile. baba ivari Emachita. ivari lete sitshela yona Iskipa sami ngisigolile ibullet elinye endlulela linye la sinembobo Ngiyadlala nabafana. beka le scratch list Libafale. Lalela ndaba. ngwele phansi mabashayifama Ngabangani yezo. Ngingabangani nalana. Anikho na ku level yami nabafana ngizongijwayela kabi. Ungitshela ukuthi bamba.
isibhamu. Enakuthathela ninyawo nemali lapha. Eshani na nochathi. Ndoda ube bayifaka isibhamu la uthile ube kufe yona akukhuthi umdala. Tanga lela bullet phela lidlule la. Tanga traumatized. Ayifani. Ngani umuntu oqala ngiqabangile yazi. Izanazi kenzakalani? Utami ngani bangushaya ngani. Bangishaya like maboko. Uphi? Bamthathile. Ngisiyasipela. Bangazi. Bamthathile nokumthatha. Fika abanye abantu nje bamthatha ngibazi nami. Ngibabonile mara angibazi kafana. Yo mara noma sithoba bokhisa nje angesazi. Mara skistrom yo. Bazombuyisa ungakhali. Skiso nomgama. Bazombuyisa. Yo askis. Yo. Hlung lento kanjani ne? Sambi shem. Eish. Buto mdala bambi phone. Yo, voicemail. Mara lento nalezwa lifi siqinisile. Mara buto mdala. Mele ngijike ngiyobabona wena yini mayo uye hayi nawe yo angiboleka fraka chip yini ngeke Sala. Imawo. Ubantu kahle. Umntana kibo SK ne? Yawa. Yo wena ubhuti wakho. Umntana kibo. Yini asikisini. Oh mina ngibambelani. Wo. Dosha! Yo askiso. Bamdubulile. Dog bamdubulile. It's shy dog. Yo. Nazat ni ibhatalile insurance kin like yini vele ibhatala kahle awubo iyangihlekisa yazi like uSK ndoda bamdubula bamgana yo asambe isikazo yakhala hayi Njaka ngiqande njalo ya kimnati njaka nikusashibile intwana ntsela iyathabile intwana ntsela khona Ungibambi kanje eKaslami. Oh, woza ngikutshela ungibambi kanje eKaslami. Wanjaka usikayetsa ntshijwana. Abafana bamaZulu. Uyabaza abafana bamaZulu. Lingithusi lona. Emona sikaxoxwa la lona. Emona wangihlanza wantsiba namona. Namona kilibusa mona. Imsiya mtoba. Yona mthaka nkemela. Tsamaya mo. Yazi ukhuluma nobani la? Khuluma noDlamini. Siba likhulu masenda wa yonke indawo. Mina sakonto zamasipha mina. Ini wakutsiba ngona mona. Emfowethu. Eliqala ngineva liyemele mona. Ngani ngezingubo nenduku namaboots. Yadlala abafana. Yazi le bhruke engigcokile manje libiza malini? Katonto zakabroho wena sana. Wena uthulele. Ungavela uzoba isihlahla la. Jeba kadibunze khulu wena sana katocwala mpolo nalibasa. Ngizosilela bafowethu. Mara ngizobisa bobafo manje. Bengithi ngiyakhumula nginibambe ngozamisa. Ezanishaba bana ngeyinqindi bafana. Pusha mona obabithi. Manzi ngilumile. Ima lapho manje ungiluma idlebe wenzani? Ngifuna ukucacela istory Hey, usondele. Kuqa man. Yini ngiyanuka vele. Yes. Kuqa wena man. Usakuqa. Khuluma ukuthi usengani man. Kuqa. Manje bheke. Shuthi mina uvula umlomo ngenyuku ukuze ngisole ukubhema. Uzovula umlomo ngempama yeso. Khuluma man. Ngiyaxolisa man singibheke yayisola. Shuthi lapha athola lapha adrate lapha kwaZulu man. Kwenzakani? Mishmash mix masala. Shuthi mabafika lapha bafana lapha bathe banejealous boy. Banejealous yakabani manje? Hayi bathe banejealous. Ijealous Fike badubula phezulu. Badubula utawu. Oh laba ba useless. Yeah. Wo. Hayi ababadubula.
Yeah, but right, but some church. Kanjani man? Fake. Fake that thing, man. Wena upemile. Awupemanga. Man, yakutshela grot man. Yabona ngingathekile ngifuna inyoka. Yazi ngizokubamba ngikiyeke. Yeah, sekuqoqele ke. Qoqa. Ngisinyolala. Engikhathele. Yeah. Ngisinyolala lapha. Yabona man lo muntu le. Cabanga ubani? Ubani lo muntu le? Uboka. Ufile mosloyo. Hayi akafanga. Hayi wena ungitshelani? Umchekala. Umchekalani? Uyaphila. Yes, sungitshelani wena. Lento ibhemile. Bayaphila labafana laba. Lento ibhemile. Angabhemi. Ngizokubamba ngiyeke yeso. Ngiyaxolisa. Ngithola ukuthi prank le ngizokuzula sonke le strate ngiphezulu kwakho ngizokubamba. Akusi prank evar. Ivar. Manje into yokubhema ngihamba. Into yokubhema? Yeah. It's new investigator myself njenge pitbull. Manje ngizokuthola ba. Wena relax ngizokuthola mina. Ngizokuthungatha sonke lesiganga. Ngingulube yesiganga ngizokuthola. Mina ke singisi kucheck utawutaw ngibona ukuthi phesa into yokubhema. Wena ucabange kahle. Hamba la. Sure, man. Ngize ngithole nje ukuthi udlala ngani. Ngizombamba. Ngizomnyathela. Yes. Ndoda ngisho ucavile ukuthi kwenzakaleni lapha ku meeting manje sekumele sizine strategy esisha sokusishayela imali yethu ngapha esayidini. Ngingakubali for ini. Ngikho nawe. Awukho nami Ngijikelile wena. Ngijikele ini ndoda. Uyazi ukuthi wenzeni? Wenzeni? Uyazi ukuthi wenzeni ungathi wenzeni. Wenzeni? Hawu. Usisi wami azakukhoza. Ngitshela ngosisi wakho ndoda kutshela ngemali la. Kutshela ngemali nomtshela ngosisi wakho la kanti ngibani. Ngikutshelile. Ngisakuthembi. Emajita, ngiphe. Machita kanti nina kwenzakalani ngani? Ndoda wena usaphila. Ngisaphila niyangibona mosi kanti wayi nonke into okuningbuza ukuthi ngisaphila. Ndoda yini bathi ngifile? Ndoda ekini izolo ndoda kwenzakaleni ekhaya? Badulana nobadula abantu bakini bonke ndoda wena uphila kanjani? Bonke ndoda. Wena izolungizile ukuthi mithing lapha ekhaya. Maye leyo ukuthi kufike kwadubulwana badubulwane kuphi? Abanye abantu bamadlamini. Bamadlamini esingabantu abazintroduce njengoba kaDlamini bafike badubula lapha sibazi nathi ukuthi babuya. Lalela la machita nina nithune. Niyabona manje ngiwestele isikhathi sami kube manje mina sengihamba le ngiseselana manje so ningibizeni ngelinye ilanga mase ninesikhathi don't believe wena hayi Feri newazi umndeni wami Jenny labafana niphethe ukudlala Feri bye mara ndoda ngisakutshela wena ngisafuna ukuvaya nawe eke kuvaya la vaya sengovaya ngiyi-1 vaya son uslow uhlala ufrustrated vaya son Thando mngana kusugeba la. Ngizile vele. Sesithuthele sesicula kamnandi. Hello. Oh hey Nzala. Hi. Right. Ngiyaphila. Uzile kusase memorial service. Memorial service. Yeah. So like angimazi nje lo muntu ushonile mara senze memorial service like uyakwazi ukucula siyakwazi nathi dumile nathi akwazi like asimane sibe group ebathi umthu baculele tholakala embele kusasa siyazi nami because ukuthi vele nje into vele manje sisayenza sisayenza ayabona sasa kusho ukuthi sitholakele obvious na kanjani all flags hayi ngoba isikhathi angazi makamele sifike ngathi vele abantu sebakhona nyana oh hayi mina sifike bangakafika abantu oh yes sikwazi ukurehearse yabo okay yeah lapho ngiyalolo ngama voice okay sharp bye chomi sokubona into ngadile nje phaya kuluka intuthu beyibuvi wena ndithi bathi bekhona umbakhalile abantu lapha suqoka zokubetha zitshela iqiniso bazokubetha zokubetha lokho ayilobi bathi umuntu wakho bekalile phansi hayi izinkuthini ngiyatshela wamela kangaka mina wamela kangaka hayi man chomi ingxaki lo mfana man ndiyamazi na uyamazi chomi hayi man kufanele sanibonani hayi nawe ya hello hayi yo lo chomi ya lo ngoba sibathathile thina baphoyisa siyasala namthatha kanjani sebenza khona phela ke lo gqithe apha ngiyatshela yena cabanga khona nalomunye omhlaphe sebaye iloya ke hayi suxoka wena mina vele ipolice neloya ndizithanda like mina vele I've always vele wanted to be man a drug dealer gun twa bulala umuntu jamam but when get it to end yeah
Utawufala lo Joe. Ubona banalo champion. Shada mafini. Babona thina akungcono thina ke original hair. Nina nithi 32 inch. Ufuna ukubana hayi bela. Nemali uqiniswa amababa bamapho. Ababuthi bakaphele. Hayi sizongena njani baba imali yakho. Kaloku ikeke ngelakho sisi. Ikeke awusho livithi ke. Hayi Thoma imali yeke man. Oh, inflanga ngilise. Hayi ndiyaziba yikipapa lento Thoma imali mnyaka yikipapa lento kisa pushiwa man. Popping is our style, darling. Thanks, mama. Like vala girls. Bona ke manje mavala girls nangichinga ke manje nisinyangazi. Hayi wakuthemba bani? Hayi. Into ngqondo yakho. Into ngqondo yami. Ngangicela ufuna wena. Ufuna bani? Ngifuna wena uyaphapha. Ukhuluma ngama-32 inch amasimbi uyaphapha. Umna dadila nawe wena. Hayi, sonphosha ke lokho wena ukipholo so. Yazini ngiyabona ukuthi awuqwali mfethu yazini siligqwasele ngizobona ukuthi ngibhoda abantu wena ngizokubhoda wena ngathi angiqwali nethu ngizongazi kahle animazi sinoma. Hey wena uzophaya don slow speed don soze man now come to moya in out. My sister, right? My sister, ish. About distracting my sister. My sister. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni my sister. Kwenzakaleni. Bathi umndeni wami wonke utubuliwe. Abakwadlamini. Ngifuna ukwazi ngicongitshele my sister. Ubhuti omdala. Mamela. Ushukela. Baba bye. Right my sister. Uyangibona ngithi mamela ngisho. Okay, kwenzakaleni my sister. Ngichazele. Isikhathi ka plan C sesifikile. Plan C. Yeah, plan C. Lo besikhulume ngayo. Yeah, lo besikhulume ngayo isikhathi sakhe sifikile. Oh. Shuthi Angazi slow nawe man. Alright. Shuthi yonke lento hayi. Lensi hawu tasukisa. Akhuleka masokisi ngwabakishilila. Sisala sifa. Konke sele la kancane. Into right lo muntu thina kaZulu sifast food. Baba usathi sifast food baba siyabhakisha khona la siyakhona. Yes. Alright manje ngoba ya hayi bheka khuleka shesha geza vele sesehla ke manje ubhuti omdala ushaka bathi geza. Ubhuti omdala ngeke ngoshaka uyabona Cishe ngafa. Cishe ngafa. Relax. Man my sister ngifike kanjani? Alright. Asikho isidingo sokuthi manje sibe ku high pressure face. Asehlise nomoya. Mina ngabe Okay ngizwile nikhuluma ngo plan C. Sure. Asikhulumeni into ehambayo manje. Yeah. Sasa. Yes. Memorial service. Siyamasha. Danko. Quentin Latifa. Ya ila sidabuka khona ke manje vele laba ngeke basibone khona mabacala bathi memorial service thina sithi shu. Mina ngihamba nomfazi wami ngisho. Plan corporation. Danko. Into sokusenzile. Hlala etsembeni ungapheli umoya yo. Athi sofika yo asjahanga wempumelelo kancane hey ya kancane hey ya kancane hey ya kancane impilo ifuna umuntu onenkani impilo ifuna ama-fighter impumelelo sinaseza sibaningi langa linye konke kuzohlangana semba kulali sineka sibulali hlala kugod nabaphansi indlela endlela iyanyukela ifuna umuntu ongalahli ithemba sule sonyembezi mntasekhaya kuzolunga wena mntwana sekhaya kuyokhanya mama dlala esembeni nakwande kuvuleka amasango nami ngiyafisa ukushintsha ikala nami ngiyafisa ukuvuka esansi kancane impilo izoba moya usungakhali imbokodo yami ungapheli umoya esendo sami xesha lami